It is a declaration time. Awuphinde ujikele ngulo ngasemumva uthi makhelwane isikhathi sokukhuluma manje. Isikhathi sokukhuluma manje. IBhayibheli lithi encwadini yeZaga amandla wokufa nawokuphila asolimini. Laba abalithandayo ulimi bayokudla izithelo zolimi lwabo. Awuthi right now isikhathi sokudla isithelo solimi lwethu. Awuthi makhelwane njengamanje isikhathi sokudla isithelo solimi lwethu. Siyakhuluma la manje. Lift up your right hand, lift up your right hand. Hallelujah. Lift up your right hand, lift up your right hand. Awuthi ngiyinkosi. Come on, come on, declare as a kingdom citizen. I want us to declare kube khona into eyenzakalayo in the spiritual realm. Hallelujah. I want us to declare kube khona a shift in the spiritual realm. Hallelujah. Shout, "I am a king on earth. I am a king on earth." Shout, "I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed in the city. I'm blessed in the valley. I'm blessed coming in. I'm blessed going out." Shout, "I'm blessed. My generations are blessed." Awuthi konke ngithinta ngesandla kuba nesibusiso. Awuthi konke ngithinta ngesandla kuba nesibusiso. Awuthi ngidalelwe kuhle, okuhle kuphela. Uma kukubi akusikhona kwami. Shout, "I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed." Come on, if you believe, celebrate. Awuthi ngidalelwe kuhle, okuhle kuphela. Awuthi indlela yami iyakhanya, indlela yami ayishoni phansi, indlela yami iyaphezulu ngoba ngidalelwe kuhle. Awuthi uma kukubi akusikhona kwami, kodwa uma kukuhle kunegama lami ngoba indlela yami iyaphezulu. Awuthi kuyakhanya empilweni yami, kuyakhanya emndenini wami, kuyakhanya. Awuthi kuyakhanya. Araphaya labahaya. Yeah. Lift up your right hand. Lift up your right hand. Awuthi ngimemezela amahubo 35. Phikisana Jehova nabaphikisana nami, enza indlela yabo ibe bushelelezi. Awuthi abeza ngendlela eyodwa abahlukane ngendlela eziyisikhombisa. Awuthi ophela mina umgodi angene yena phakathi. Awuthi othinta mina uthinta inhlamvu yeso kaJehova. Awuthi you touch me, you burn. I touch you, you burn. You shall burn either way. Hallelujah. Lift up your right hand. Awuthi emzimbeni wami kunezimpawu zikaKristu. Emzimbeni wami kunezimpawu zikaKristu. Shout, "I have a DNA of Christ. I have a DNA of Christ." Ngakho-ke umzimba wami ubulala upoison, noma ngabe ibuphi upoison, noma ngabe ubizwa ngaliphi igama, ma ungena emzimbeni wami kufa wona. Noma amadlisa ebusuku ma engena emzimbeni wami kufa yona. Noma imeqo engiyeqayo ma ungena emzimbeni wami kufa wona, ngoba emzimbeni wami kunezimpawu zikaKristu. Ngakho-ke angithakatheki, angikwazeki, angixekezeleki, angihlwenguleki, angibabheki kuthi I'm divinely protected. I'm divinely protected. I'm divinely protected. I'm divinely protected. Come on, if you believe, shout amen like thunder. Lift up your right hand. Angazi obani abasebenqumele bethi ngeke ubone u-2026, ngeke ubone uJune, ngeke ubone u-August. But allow me this morning to declare that you will not die, but you shall live to testify about the goodness of the Lord. Lift up your right hand and shout, "I will not die." Angeke ngife ngingakadeli ukuphila. Ngeke ngife ngingakaqedi ibanga lami. Ngeke ngife ngingakadeli ukubusa. I will not die. I will not die before my time. I will not die prematurely. I will not die. Hayi bazalwane, mina ngisho kulo sekuthiwa uyagula ngeke asafika, but namhlanje usendaweni right lapho khona kudeclare khona in the spiritual realm. Everything that you are declaring in the spiritual realm, it will manifest into the physical. Shout, "I will not die." Alaparadabakashedaba. Yes, shout employment wherever you are. Hear my voice. Locate me and find me good business, good opportunities. Wherever you are, locate me and find me. Shout money wherever you are. Hear my voice. Locate me and find me in the name of Jesus. Out here, I will receive transformation in my life. I shall experience transformation in my life, in my business, in my bank account, in my family, in my workplace. Everything concerning my name, I shall see the transformation. I call it seven times. Come on. Transformation, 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 transformation. Hayi, transformation in my life. Ah, my Jesus, transformation in my life. Ay, Kalibarado Shabayadaba, transformation in my life. Oh yeah. Oh, transformation in my life. Oh, Shaparadabakazeyalaba, transformation in my life. Ay. Transformation in my life. Oh. Transformation. Transformation in my life. Ah, yeah. Transformation in my life. Mamroda bakasheda baya. Ah, transformation in my life. Come on, if you believe the Lord for transformation, a transformation in my life. Ah, if you believe for transformation, transformation in my life. Ay, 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 ay. Transformation in my life. Oh, yeah. Transformation. Transformation in my life. In your multidimensional self, because you are God who dwells in mystery. Again, I'd like to acknowledge our spiritual covering, our apostle, and I'd like to honor this opportunity that has been given to me. Singahlala phansi bazalwane. I'd like to honor this opportunity that has been given me to minister the word of the Lord. Alibongwe igama lenkosi. It is no small thing to stand in this pulpit. I think one of the greatest blessings that God has given me in my life is to connect me with the grace of the Apostle Bazalwane. And God connected me with the Apostle at the very right time in my life. It is one thing being gifted and anointed, but it is another thing to carry God. Because a lot of people, they are gifted, they are anointed, but they don't carry God. The ultimate, or rather the highest honor in anyone that has been called by God is not to have a gift. It is not to have an anointing. Because the anointing is not for the one who is anointed. The anointing is for the people they are anointed for. And the dangerous thing about the anointing is that the anointing doesn't really care much about you who is anointed and the state of your being. It doesn't really care much. That is why the anointing can continue to work in a person, even though that person is not right with God. But the highest honor is for the one who has been anointed and gifted to fight and to work to carry God. Now, carrying God doesn't necessarily, it is not necessarily contingent upon you being called, you being gifted and anointed, but it is contingent upon you being transformed. If you are not transformed, you can be gifted, you can be anointed, but you will not carry God. And if you are not carrying God, then your life will not move forward, progress, and manifest the glories of God. And you will miss your own inheritance in Christ whilst ministering life to others. You will be in a state, somebody hear me, you will be in a state where you are blessing people, but the very same blessing that you are blessing people with, it is not manifested in your life because you are not transformed. So I thank God that he connected me with the apostle, because although in my mind, I knew I had an anointing and a calling and a gift, but I needed a certain level of transformation in my life. Amen. Bese ngiphile esikhathini noma sengijwayele. Lento ukuthi uzuthi kahle kahle shothi uJesu akanandaba nami, unandaba nalabantu angibizele bona. Until I had an encounter, not a meeting, but an encounter with the apostle. And upostoli uthi, this thing of yours must not only work for the people, but it must work for you as well. And she gave me i-advice. Ngase ngathi mina, mana apostoli, ngiyayizwa i-advice yakho. Ngiyayibonga i-advice. Ngicela mina i-grace. Wathi, I know, ngathi mina apostoli, asike sikubeke eceleni nje ukuthi ngigcotshwe ngumshumayeli nginjani. Sengicela ukuhlala phansi kwesandla sakho. Ngoba ngiyazi ukuthi kunento ezokwakhiwa kimi mangihleli phansi kwesandla sakho. Ayikho bazalwane into emnandi neyisibusiso njengokuthi ube phansi kwesandla number one that is not jealous of you. Number two, that is not intimidated by you. Ugcobo liya-intimidatana, but ayikho into emnandi njengokuba phansi kwesandla that is not intimidated, isandla esiku-acknowledgayo ukuthi ngiyayibona yona into kaNkulunkulu, kodwa kunento ekufanele ngiyakhe kuwe ke manje. Isandla sithi masikwakha sikwakhe sikwazi ukwenza uzizwe uwumntwana futhi uyisikhonzi at the same time. Singayibulali into kaNkulunkulu ekuwena, yet at the same time singayenzi kubulale yona wena. Yayizwa kodwa into engitshela yona, basethi mnandi kanjani? So mina nje ngiyambonga uNkulunkulu, angazi ngawe. Angazi ngawe. Mina ngiyambonga uNkulunkulu ngokuba phansi kogcobo likaMphostoli, angazi ngawe. Ngibona nithuli, kusho ukuthi mhlambe lento eyami ngedwa, angazi ngani. Sengibona nithuli, kusho ukuthi yimi ngedwa, angazi ngani. Bengithi ngizozwa abantu mina bescreama bebonga uNkulunkulu, angazi. Kusho ukuthi sebenzela uAsanda kuphela, bengithi mina ngizozwa abantu bedumisa uNkulunkulu. Awu, namanje bazalwane. Nenze njani? Nenze njani ngempela? Ngempela ngempela nenze njani? Hayibo hayibo hayibo. Hayibo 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 hayibo. I was watching a clip from i event leya izolo. Eyayizolo kombe. Friday. No, izolo, izolo. U21 ubuyizolo ngithi. Yes, eyayizolo. Ya Friday. Lolo suku ke angazi ke, kodwa ke lapha eKokstad eHarry Gwala izolo. Manje why ningididisa bazalwane? There are words that uGabisa said. Uthi uGabisa, umfundisi wesifundazwe uzosihola ngomkhuleko. There was noise in that place. Yabo, uyazi nawe liyanxokozela. But immediately after he said those words and gave the microphone to the apostle, there was quiet and there was order in that house. That said something to me. That showed me something, bazalwane. Ukuthi the title of chaplain is not just a title that was given, but it is a manifestation of the rank and the office that God has given to the apostle. Now you must understand ukuthi uma uphansi kwegrace yobuholi, akufanele uvume ukuthi le grace ingashape ubuholi kuwe. Two, ngeke uconnectwe negrace yobuholi kuwena bungekho ubuholi kuwe. So the best advice I can give to all of us, let's try by all means, let us make all effort to imitate the apostle, so that the grace that is upon her life will manifest in our lives as well. Uthi uNkulunkulu kuAbraham, okhalweni lakho kuyophuma amakhosi. Hayi abantu. Ini bazalwane? Ini bazalwane? Ini konje? So when you are under a grace of kingship, let that grace form a kingship kuwe. Ningasho nithi amen bazalwane. Without imposing yourself on people, but merely by your appearance. I-aura yakhe igcwala ubukhosi nesisindo senkazimulo. Athi nginiyeke bazalwane, mina ngivula ivesi Judah from verse 1. Judah from verse 1. My time starts now and I will not be long. I try by all means. I don't want to get too excited. Ngaze ngiphinde ngalitholi leli thuba. Kanti leli thuba zona libalulekile ngendlela eyisimangaliso. Amen. So angifuni ukuthi ngingabe ngisaphinde ngilithole. So Jude from verse 1. So funda sijump amanye amavesi. I want to talk about a subject or a theme ethi prayer is the ultimate tool of transformation. Prayer is the ultimate tool of transformation. And in that theme, I want to discuss a sub theme ngenzela ukuthi mangabe sengikhuluma ukhumbule indlela engikunika ngayo structure neskeleton sento engizoyikhuluma, ukuze mase ngikhuluma izinto eziningi ukwazi ukuyijikijela la kufanele ingene khona. Amen. I will begin by showing you the danger of rejecting transformation, and then I will give you the antidote. I will give you the antidote of how you can overcome a rejection ye transformation. Kuzwakala kahle ngithi, bazalwane? Ngisho kanje ngoba ngenzela ukuthi khona ngizohlala within, ngingabusiseki nami ngisakhuluma, ngigcine ngishona le la ngingazi khona. We will begin from verse 3. Ngiyacela ukuthi ungilekelele ngesiZulu sakho, and then we'll jump other verses to other verses. Yes. Verse number 3. Yes. Bathandekayo, njengokuba ngenza inkuthalo yonke ukunilobela ngensindiso esiyihlanganyele sonke, kwacindezeleka ukunilobela ukuba nginivuselele ukulwela inkolo abayinikelwayo abangcwele kwaba kanye, ngokuba sebengenile ngokunyenya abantu abathile okwalotshwa ngabo phambili endulo ukuthi bayakwehlelwa yilokhu kulahlwa, abangamesabi uNkulunkulu, bephendukezela umusa kaNkulunkulu wethu ube ngamanyala, bephika umbusi oyedwa nenkosi yethu uJesu Kristu. Kuthiwa labantu benze njani, bazalwane? Baphika umbusi yena onjani? Lo mbuso ubani? Inkosi yethu Jesu Kristu. Athi bazalwane, niyafunda nane emabhayibhelini enu. So ngiyacela ke sikhulumeni ngoba ngifuna silifunde kahle leli verse. Yebo, mfundisi. Kepha ngiyathanda ukunikhumbuza, nokuba kade benikwazi konke, ukuthi inkosi isisindisile isizwe isikhipha ezweni laseGibhithe, yabuye yabhubhisa labo abangakholwanga. Please note, kuthiwa labantu in the above verse baphika umbusi yedwa nenkosi yethu uJesu Kristu. These are anti-Christs. Uma ethi bamphika, uthi these people reject and deny the lordship of Jesus. Lento esikhuluma la ungayibuki kude, uyisondeze. Uyisondeze, ungayibukeli le kude. These people reject and deny the lordship of Jesus Christ. Ngicela uqhubeke, mfundisi. Nezingelosi ezingagcinanga ubukhosi bazo kodwa zalishiya ikhaya lazo. Mhlawumbe ngicela umphinde uverse 5. Kepha ngiyathanda ukunikhumbuza, nokuba kade benikwazi konke, ukuthi inkosi isisindisile isizwe isikhipha ezweni laseGibhithe, yabuye yabhubhisa labo abangakholwayo. Ngisho ukuthi bazalwane, liqapheleni iBhayibheli. Uthi niyazi ukuthi inkosi yenze njani? Cha, yenze njani? Yenze njani, bazalwane? Isizwe sika Israel. He's making a comparison ukuthi le labantu engizokhuluma ngabo babukeni from the pattern of Israel. They were all saved. They were all. Walk with me. Walk with me. All these people were, but then even amongst those who were saved, those who did not believe were destroyed. Among those who were, those who did not believe were, walk with me, church. They were all, but among those who were, some were. Ngicela uqhubeke, mfundisi. Bese uyamjomba, uyijomba ingelosi ngoba asikho kakhulu engelosini, verse 8. Nokho ngokunjalo ke nalabo abaphuphayo bangcolisa inyama. Bangcolisa ini, bazalwane? Lento yokungcolisa inyama ayikhulumi ngezinto zenkanuko nobufebe, nani nani nani. Ukungcolisa inyama kuyakhuluma nange-character yomuntu. I want to lay this foundation. Kuyakhuluma ngani? Nange-character yomuntu. Uma ekhuluma ngenyama, ukhuluma about that part of you that people get to experience. Ugcotshiwe yona kodwa uhlaza, ugcotshiwe yena kodwa uphakeme. Angithi uyabona, sengizoqedela njengomfundisi esho, ugcotshiwe yena kodwa unenkani, ugcotshiwe yena kodwa akanalo uthando. Ungcolisa inyama, ngizosho njalo. Ngithi bazwana, ugcotshiwe yona kodwa akave engaxoleli, unamagqubu. Ugcotshiwe yena kodwa uma ephakathi kwabantu kuhlale kunengxokozelo. Laba banjani, bazalwane? So ukungcolisa inyama is to live a life that contradicts what you represent. Uyabona umuntu ekuthiwa engathi mayeshumayela angahlala epulpit, angehli nje abe phakathi kwabantu. Bakuyi-worship kuthiwa ngathi angacula, angakhulumi ngisho ukukhuluma, acule, meqeda ukucula ashoshobede aphume, angahlanganiswa nabantu ngoba akakwazi ukuphilisana nabantu. Unjani lona? Cela uqhubeke, mfundisi wami. Besikuvesi bani? Besikuvesi 8. Ngicela ujombeke manje, simyeke noMichael, siye kuvesi 11. Maye kubo, ngokuba bahamba endleleni kaKhayini, bagijimela ekudukeni kukaBhalami. Ngenxa yomvuzo babhubha ekuphikeni kukaKhora. Ngicela ukulifunda ngale version ngoba isiZulu khona into elisincisha yona lapha. Uthi, "Woe to them, for they walk in the way of Cain and abandoned themselves." They walk in the way of Cain and they abandoned themselves. These are the three characters I'm going to build my story upon, or rather my message upon, and give you the dangers of rejecting transformation. Uthi woe, ayabona lo bethi "woe unto them." Uthi maye usizi ngoba aluyilibuyayo labe khona. Uthi they walk in the way of Cain and abandoned themselves. Okusho ukuthi walking in the way of Cain is abandoning yourself. Don't worry, you will understand by the time I'm done. Number two, for the sake of gain, they went into Balaam's error. For the sake of gain, they went into Balaam's error. And then kwasekuthiwani manje? Then they destroyed, or they destroyed themselves, or they perished in Korah's rebellion. These are the three categories of rejection that I want to deal with today. The first category, ake ngiqale kanjena bazalwane before ngifike kuma categories. The most important thing you can do for yourself as a believer, as a child of God, as a kingdom citizen, is to seek to be transformed. Ngoba lithi iBhayibheli wasikhethela kuye ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele bese samkeliswa umumo wobudodana. Lento ethi samkelisa umumo wobudodana ayikhulumi ngokuthi nje the Zulu Bible says umumo wobudodana, but the English Bible says the adoption of sonship. Huiothesia, the adoption of sonship. Huiothesia. And then in another verse, 1 John 3 verse 1. Ake nibheke uthando uNkulunkulu asithande ngalo. Wase sibizwa ngabantwana bakaNkulunkulu, the teknon. So, see, and then John the Gospel, chapter 1 verse 11 and 12, uthi weza kokwakhe, abakhe abamamkelanga. Kodwa bonke, I'm going to overload you information, so walk with me, bazalwane, and don't get lost. Weza kokwakhe kodwa abakhe abamamukelanga. Kodwa bonke abamamukela wabapha amandla ukuba babe noma babizwe noma babe, yes, abantwana kaNkulunkulu, amadodana kaNkulunkulu. Bese athi bengazalwanga, 13, inyama negazi nentando yendoda, kodwa bezelwe benjani, bazalwane? Now, when people talk about what Paul says in Ephesians 1:4, ethi simiselwe ngaphambili, sikhethelwe ukwamkela umumo wobudodana, bathi we've been adopted, right? And indlela abasebenzisa ngayo adoption, some theologians bathi ukuthi bayisebenzisa ngokwendlela yabantu i-adoption, kanti ngokombuso kaNkulunkulu i-adoption ayisebenzi ngokwendlela yabantu. Injani i-adoption yabantu? I-adoption yabantu ithi nayi intandane yakwaZondi ifele uma nobaba, bese qhamuke nangu ubaba uSibiya athi le izalwe uZondi, akasekho uZondi, ngizoyithatha ngiyifake emndenini wami wakwaSibiya, ibe njengendodana yami, kodwa ayisile igazi lami. That is adoption according to man. Am I correct? But adoption according to God, huiothesia, which means the placing of the son, is not like that. Akusikho ukuthi uNkulunkulu wabutha intandane wasezenza bomndeni wakhe, ngoba phela useshilo uJohn ukuthi bazelwe. Lento yokubamba i-adoption yenza ukuthi uhambe ungawa-exercise amalungelo ngokwabantu, yenza ukuthi uhambe ungawa-exercise amalungelo akhe aphelele uNkulunkulu, ngoba wazi ukuthi wena u-adoptiwe la ekhaya, uhlalisiwe, uncikisiwe, kanti cha, sizelwe. So then what is adoption according to God, mfundisi uKakashi? Adoption according to God is the placing of the son, as I've said. UJohn in the epistle of First John, uthi we are the teknon, children, which means singabazelwe, the birthed ones, teknon, the birthed ones, children. But now huios means a fully matured son. Ngokomumo we-adoption ngokombuso kaNkulunkulu, uJakob unamadodana awu-12. Bazwane, ngicela ukuthi ingqondo zenu zithwale manje. Baba, ngiyathandaza, ngiyathandaza baba, ngiyathandaza Moya oNgcwele, cela ukuthi ingqondo zenu zithwale. uJakob unamadodana awu-12. Mangamadodana kaJakobe, kunoReuben oyi-firstborn, bese kuba uSimeon, bese kuba uLevi, bese kuba uJudah oyi-fourth born, fourth born, right? Uma ngabe uReuben eyi-firstborn, lokhu kumenza abe indlalifa because he is the first born son, which means ifa lika-Israyeli, mangabe uIsrael, uJakobe ahlukanisa ifa emadodaneni akhe, uReuben will get a double portion. He will get konke lokho okutholwa abafowabo, bese aphinda athole okunye okungaphezulu kwabafowabo, ngoba in the absence of his father, uReuben will take the place of his father. Uma ngabuyise, hear me now, uma ngabuyise uJakobe engabonakali, uthi uReuben uyena okufanele athathe indawo kayise. So he is the representation of the father in the invisibility of the father because he is the firstborn son. Now uReuben, I'm talking about adoption now, uReuben, bazalwane, uyasukulana nesencinza sikayise. He disqualifies himself for the position of a firstborn son, and then mayisuka kuReuben fanele iwelele kuSimeon. uSimeon noLevi kudlwengula udade wabo uDina yilo mfana waseShechem. Uyabuya, bayalobola, bese kuthiwa kuxolelwane, lezo uthi uyisale namagqubu. Lo hlushwe inkanuko, laba bahlushwa amagqubu. Kuthe kusalomcimbi kukuhle kunjeya, bathi laba, "Hayi, ngoba senifuna ukuba umndeni wethu, sokani." Kanti bakhanda itulo lokubulala wonke amadoda aseShechem, bawabulala. And because of their revenge after forgiveness had been granted, ngiyayibona indaba yamagqubu ukuthi imbi kangakanani. Sebexolelwe abakwaShechem, lezo uthuza kungeke ukubone lokho. Ngeke udadewethu adlwengule kuphele kanjalo. Babulala zonke insizwa zakwaShekem, and then they disqualified themselves for the position of firstborn, for the position of sonship. They lost the blessing of their father because they held revenge and unforgiveness in their heart. Ongabathethelela abantu, kunezibusiso ezikulahlekelayo ngokungathethelela abantu, kunenkazimulo ekulahlekelayo ngokungathethelela abantu. Funda ukuthethelela. You will wonder why your life is not moving forward, why you are not growing, why some things are not happening in your life. Kanti la magqubu owabambe enhliziyweni, you are rejecting transformation and therefore you are disqualifying yourself for the blessing of the Lord. Angazi noma nashumayezeka ekuseni. Babulala zonke insizwa zaseShekhemu, wasethi uJakobe, ninolaka kakhulu nina. Kwathiwa kuRubhen, wena ungcolisa umbhede kayihlo. Uyiqaphele njalo nenkanuko. Ngoba isono, bazalwane, akusona isenzo nje. Khona there is transgression, but transgression develops to the place of iniquity. Ngithe mina, bazalwane, ngisizeni nivule ingqondo ngoba umthamo ngizonishutheka umthamo. Kunento isono masaqala kuthiwa i-transgression, mayisayi-act kuthiwa yini, bazalwane? And then if you don't repent and you continue in that sin, uzube comfortable kuleso sono, siya graduate siye kwi-level ye-iniquity. Mase sekwi-level ye-iniquity, yila sekuthiwa umubi, kuthiwa ububi, akusesona isono kodwa sekuwububi. And once you reach the level of iniquity, usuke ungasawele esonweni, usuke sewubuswa isono, usenze ngisho ungasathanda ususindisiwe. Kunabantu abagcotshiwe nababizwe uNkulunkulu kodwa bahleli babanjwe i-iniquity because they did not repent. That is why abanye bayi-history namhlanje, masibabuka sithi wayengeve evutha, but today they are like common men because they allowed iniquity to dwell in their lives. When you reject transformation, bazalwane, kwathiwa wena ngcolisa umbhede kayihlo. So if laba bobathathu bedisqualifywa, iposition yabo iwelela kowesine, the fourth son, uJudah. Isizathu esenza ukuthi wonke amakhosi akwaIsrael aphume from the tribe of Judah, Lion of the tribe of Judah. And esinye isizathu esenza ukuthi uSaul arejectwe as a king, it wasn't because uSaul wabheda. I mean, uDavid wenza okuworse kunoSaul, but he was not rejected. Why? Because he came from the line of Judah. He was the legitimate king. But uSaul came from the line of Benjamin. He was not fit for the line of kingship. That's why ngokugcina nje amagalukuni kwathiwa out, because he was not, vele wayecushisiwe engekho kuline wobukhosi. This one was not a son. Bazalwane, indaba manje kade sengihamba ngedwa, senisele nonke. Now yehlela kuJuda. Makwehlela kuJuda, uJuda is no longer the fourth son, he is now the firstborn son, okusho ukuthi ebantwaneni bakaJakobe uJuda oyindodana, uyena osenelungelo lokuthi mangabe uJakobe engekho, uJuda athatha indawo kaJakobe. He is now the full representation of his father in the invisibility of his father. So i-adoption isho ukuthi uthathe indodana encane, wamqeqesha in the family business, wamfundisa ukuthi ubaba icharacter yakhe inje, ubaba ukusebenza kwakhe kunje, ubaba imission nepurpose yakhe yile. So you are trained in the mission, in the vision, in the character, in the lifestyle of your father until you become what your father is, and then you are given the position that your father occupies. Ingakho uJesu ethi onqobayo ngizomnika ukuthi ahlale nami esihlalweni sami, njengoba nami nganqoba ngahlala esihlalweni sika Baba. So isihlalo sika Jesu, isihlalo sika Baba. So uJesu methi uzohlala esihlalweni sakhe, usho ukuthi uzohlala esihlalweni sika, that is sonship. No, ngiyabona thandi zakhe leyo engathi aniyibambanga kahle. So when you are developed, when you are transformed. You become a son of God. Bazalwane, sons are not born, sons are made in the kingdom of God. Children are born, but sons are made. Ingakho kuthiwa uma noma indlalifa, yebo, iowna konke, kodwa uma iseyingane ayihlukanga nenceku. God treats you like a servant when you remain immature. But mawuvuma i-transformation ikusebenze, mawuvuma ukukhula spiritually until you become matured, God treats you like a son. Kuthiwa inkosi yakho kodwa ayihlukile nenceku. Now imagine uNkulunkulu ekutreata njengengelosi. Ngoba phela ingelosi inceku. Imagine ingelosi ayinikwa amathuba okuphenduka. No, ngiyabona lena nizwa. Ingelosi ayinikwa amathuba. Yingakho uReuben aba disqualified ngoba wehlela kwilevel yobunceku. Kodwa uDavid akadisqualifywanga noma elale nomfazi womuntu wazwambulala. Ngoba lo wayesekwilevel ye-sonship. Ungangizwanga kulungile, ayikho inkinga. So God will treat you like a son and give you the full rights of the kingdom when you mature through transformation. So the greatest blessing you can give yourself is to allow the hand of the Lord to transform you. So nalento kwami ngo amen nje manithanda, bazalwane. Now, umuntu transformwa izinto ezintathu. But I'm only going to talk about prayer because zonke zisilwa umthandazo. I-doctrine, i-service, umthandazo. Umuntu transforma izinto? I-doctrine, i-service, umthandazo. I-doctrine ilesikunika yona epulpit. That is doctrine. But i-doctrine, amandla ayo awekho ekutheni unikiwe. Amandla ayo asekutheni wena uwumhlabathi onjani. Ngoba umhlwanyeli wahlwanyela imbewu. Bazangicela hambe nami namhlanje, ningasali ngempela, ngoba umhlwanyeli wahlwanyela imbewu, enye yawela ematsheni, edwaleni, enye yawela endleleni, enye yawela emeveni, enye yawela emhlabathini ovundile. Now uhlobo lomhlabathi oyilo ludeterminwa indlela othatha ngayo umthandazo empilweni yakho. Umthandazo kwenza ube umhlabathi ovundile. Akubona ukufundiswa ukwenza ube umhlabathi ovundile. Ukuba umhlabathi ovundile ukwenziwa umthandazo, ngoba leya wele emeveni kuthiwa yona yaminyaniswa meva, okusho ukuthi ba umuntu onaka izinto zalelizwe, ukhathazeke ngempilo yakho, uze you are always worried. Awakafundi ukuthemba uNkulunkulu, awakafundi ukuhamba ngefaith. You are always having 10, 5, 15 options. You don't make God your all. You make him one of your options. You pray for something and then trust that God is going to do it. You go around and you make your own means of getting it because you don't really trust and believe that God will do it for you. Never. Enye yaweledwa khona amadwala ke, uyalibona nawe idwala. Kuthiwa idwala yilo lamukelayo angali qondi. It is very, bazalwane, ayikho into eyingozi njengokwamukela izwi ungali. Ingozi loo nto leyo. Ukwamukela izwi unjani? Ngoba uma ungaliqondi, uSathane uyalintshontsha. Sathane uyalintshontsha izwi njani, bazalwane? Uyalintshontsha izwi ivesi likhona. Lisali ivesi kodwa izwi selintshontshiwe, likhona ivesi. Ingakho uzothi usubhekene nezinto, sithi thina ngoba izwi lenkosi lithi nje le, ayidingi ivesi ngoba likhona ivesi, kodwa izwa likho ngoba uliqondanga, ngoba ulidwala. Thandaza kushintsha inhliziyo idwala ibe umhlabathi ovundileyo. Iservice iyamtransform umuntu. Ukuze iservice ikwazi ukutransform umuntu, fanele azibuze umbuzo ukuthi, "Why am I serving?" Khona abantu abasevela ukurewardwa. Ayithi kuthiwa pulpit, if you serve God, God is going to reward you. So you serve because you want a reward. And so when you don't get a reward, you get angry and bitter at God and you stop serving. And if you continue serving, you serve with a bitter heart. You serve with resentment in your heart because you are not receiving the reward, because you were only serving for the reward, but you are not serving for transformation. We don't serve to be rewarded. We serve to be transformed. Ingakho abaningi siqala kahle nabo ngoJanuary, ngoJune, July sebekhathele ukuthi no, ngicela ukuphumula. Mebengacelanga ukuphumula bazo-acta benza ama-flop ngamabomu ukuze bahlaliswe phansi, simply because they were serving for recognition, they were serving for reward and failing to serve for transformation. When you don't serve for transformation, you miss your reward, and when you miss your reward, you blame God, you blame the church, you blame the anointing, you blame the visionary, because you were serving with the wrong motive in the first place. Mawushumayezeka yithi amen la endlini. Serving transforms a believer, but only if they serve with the right heart. Now, we come to God and we pray for things. We pray for, but we hardly ever sit with God enough in prayer until prayer changes us. Bazalwane, ngaphambi kokuthi umthandazo uguqule isimo sakho, uqala ngokuthi uguqule wena. Manje wena ujahe ukuthi umthandazo uguqule isimo sakho. Yingakho udikibala mawuthandaza ungaphendulwa, ngoba uyaxaka ukuthi kungani ngingaphendulwa, kanti impendulo yakho ingale kwe-transformation. UNkulunkulu besafuna ukutransforma wena kuqala. So you need to develop the perseverance, you need to develop the endurance to dwell in prayer until prayer can transform you inwardly, until prayer can change your mind, until prayer can change your heart, until prayer can change your spirit, until prayer can change your character. Isemthandazweni la ophekwa khona. Sengathi bewungahlala nje kancane, ungasheshi uphume emthandazweni. Hlala nje uthi sengihlalela ukuthi inkosi ake uguqule mina, ake ushintshe le ngqondo yami, ake ushintshe le nhliziyo yami, ake uguqule i-character yami, because mangiphuma la angifuni ukuphuma ngiwusanelo nenkani, kodwa mangiphuma la ngifuna ukuphuma ngiwuJesu okhazimulayo, ngoba uyihlanganisile nenkosi, umoya munye nenkosi. Ngingene ngiwusanele emthandazweni, kodwa mase ngiphuma senguJesu. Amadimoni ayadideka, awaboni noma abona usanele noma ubona uJesu, ngoba usanele usemoya munye nenkosi. Lento yokuthi umoya munye nenkosi, ngiyacela nihlale phansi. Lento yokuthi umoya munye nenkosi, ithi lento manje khona Sunday school la, kodwa ke ohlangene, angithi liqala ithi ohlangene nesifebe unyama nje naso, bese sohlangene nenkosi umoya munye nenkosi. Isho ukuthini lonto le? Lento isho ukuthi mawungena emthandazweni, ngoba makuhlangana lona lo khona oyikhipha ayayithulele komunye, omunye amukele lo munye. Mawuhlangana nenkosi fanele kube khona inkosi eyikhipha, ekhipha eyikho, ngoba manje mawuhlangene nenkosi you empty yourself of yourself so that the Lord can fill you with himself. Ngithi mina mawuhlangana nenkosi you empty yourself of yourself so that the Lord can fill you with himself. Abanye bethu abagcwaliswa hayi ngoba bengafisi ukwamukelwa, kodwa abagcwaliswa ngoba bafuna ukuyithulula enkosini. uHana wathi mayithandaza, lithi iBhayibheli kwaze kwaphela amazwi emlomeni, wanyakaza indebe, wathi uEliya, ubani lo, uEli uzo ayikho indlu yakho ukuthi ungadakelwa kuyona. Wathi cha, angidakiwe, ngithulula umoya wa. Pour yourself out in the presence of the king until the king can pour himself into you. That is the only way that prayer can work in your life. Prayer is the ultimate tool of transformation. One of the main reasons why prayer is not working is because prayer has not changed you. Ask yourself ukuthi mawuphuma emthandazweni yini esuke ishintshile kuwena. Ngoba ungena emthandazweni unenkani, still usanenkani. Let me give you a practical example. There are things, bazalwane, mina ngokokudalwa kwami, ngiyaxolisa ukulinganisa ngami. Ngokokudalwa kwami nje nginenkani sidalwa. Yabo, ingakho ngingayifuni inkani, ngoba into yesidalo sami leyo, enyameni yami, kwimvelo yami nginenkani sidalwa. Angithi yabo. So into noma uyisho iyakha isense. Le nkani yenyama la kimi izoyi-rejecta nje ngisho iyakha isense. Now there are things that umpostoli would tell me, ngiyizwe ukuthi lento ayisho umpostoli iyayakha isense. Ngifuna ukusiza wena njengoba ngisho kanje. Ngiyizwe ukuthi lento umpostoli ayishoyo iyayakha isense futhi right. Bese kuba nalesiphuphu senkani esithi ngeke ngiyenze lento. Angithi yabo? Ngivume kodwa isiphuphu senkani sithi bese ngiye emthandazweni. Ngithi ngiyothandaza. Lesikhathi ngisathandaza uMoya oNgcwele engakasho lutho kimi. Avele abuyise amazwi kampostoli ngithandaza. Ethi gagashe 1 2 3 and 4. Ngaso leso sikhathi mebuya lawo mazwi ngiphenduke ngaleso sikhathi ngithi, "Hawu Nkosi, bengingaboni ukuthi senginenkani. Ngixolele Baba." I repent at that time. Ngabe ngiyofaka uthayi kade ngingawufuni ngoba amazwi asengiguqulile. I have now received transformation. Wena uthi uthandaza uMoya oNgcwele avusa izinto kuwena, ugoloza ukuyishintsha, ugoloza ukuyi-implementa, and then you think prayer is gonna work when you refuse for prayer to work you. No, shout amen mawushumayezeka. Allow prayer to transform you. Uyeke lento yokuhlala emthandazweni 5 minutes, 10 minutes. Ngisho ngabe kuthiwa amazwi asephelile, uthi nje, "Baba ngiguqule, Baba ngiguqule, Baba ngiguqule," and see if God will not be faithful to you. You will never break through until you pray through. If you don't remember anything I said today, remember the words I just said. You will never break through until you pray through. Bazalwane, lento umthandazo injengomuntu, injengebhodwe. Umthandazo umlilo, wena ulibhodwe. Izimo zakho ukudla okusebhodweni. Mangabe ukudla umlilo uzovuthisa ukudla okusebhodweni, kufanele uqale ebhodweni phakathi. Manje kuzovuthwa kanjani ukudla uma ibhodwe lingawamukeli umlilo? Kufanele ibhodwe kuqala lamukele umlilo ukuze ukudla okusebhodweni kushintshe. So uma wena ungawuvuma umthandazo ukuthi ushise impilo yakho, because God is a consuming fire, hlala emthandazweni until all these evil traits in your life are consumed. Manini kuthiwa thina sonke esibheke ubuso benkosi noma esibheke inkazimulo yenkosi ngobuso bambuliwe, sinjengabantu abasesibukweni. U3 2 Corinthians 3:18 loyo. Sinjengabantu abasesibukweni, siyaguqulwa sifaniswe nalowo mfanekiso ngoba sibheke inkazimulo. Manje wena mubheke inkazimulo, uphuma ufana naye uJesu? Ask yourself. You must audit your prayer life. You must what? Before you start checking what you are not doing right, before you start asking which demon is attacking me, which demon is attacking my life, because you may find that there's no demon attacking your life, but it is the demon is you. Because this demon that is you refuses to be changed and to be transformed. Wena ulokhu uthi akushiswa amadimoni nje, kuvele kushiswe wena. Uxakeke ukuthi ngathanda sethi kushiswa amadimoni kwasha mina ngobani, because that demon is you. Nisuke nathi yo bazalwane, ngabe nithi amen, lethani amen please, ngiyacela. Ayibo, lethani amen bo, ngiyacela. Allow prayer to transform you. What Apostle Makhathini, transformation, not change, transformation. Allow prayer to. Umpostoli usifundisile last Sunday wathi the traits of a transformed life is a passion for prayer. Ask yourself, when you go to prayer, do you go there with zeal, with fire? Okay, what's your favorite series? Mina ngikhula angithanda i-Generations, ngisathanda ukubuka i-TV. Yayingangiphuthi bafana yona kuphela i-soap engangiyibuka le i-Generations. It's weird, eh? But I loved yona kuphela. Kwafika isibanga abuka sona saphela ngayeka ukubuka i-TV. But I never missed an episode, right? Uma sekuzoshaya u-8 ngisho akuthiwa bengithetha nebengithetha naye ku-Mixit, ngishiya phansi ifoni ngoba sekuyisikhathi sani se-Generations. Manje umbuzo wami uthi wena muye emthandazweni, do you go there dragging your feet because you must pray, or do you rush to move everything that is distracting you so that you can go and pray? What is your attitude towards prayer? Ngoba abanye bethu baya ngoba akuphoqelekile, uyazi Nkosi yami mengathandazi into zombhedela, so manje kufanele athandaze ngoba phela umncengile uJesu mengathandazi. Already your prayer life is defeated when it's like that. Kufanele bazalwane lento yokuthandaza ufane njengoliyema ekuzoshaya u-past 5 ekhaya, uyazi ukuthi ngo-past 5 uyabuya ubaba, so njalo ubaba bese ezobuya meke wezwa imoto iduma uliyema uyagxuma kwi-couch aphumele emnyango yokuqalaza ubaba ngoba sekuza ubaba, ujabulela isikhathi sokuhlangana nobaba. Uthi konje uthi uDavide njengendluzela yomela amanzi kanjalo lo mphefumulo wami ulambela uNkulunkulu, kazi kuyofika nini ngime phambi kwakhe ngoba ngiyalangazelela. Athi ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova. I even imagined my feet sezime emasangweni akho Jerusalema, wena owakhiwe njengendlu iphakanyisiwe, oh Jerusalem. What is your attitude towards prayer? That will determine what happens in your life. Shout, "Prayer is the ultimate tool for transformation." Uma ukwenqena ukuthandaza, azi ukuthi usendleleni yababhubhayo. Sondelani bazalwane nilethu amen nje noma ingeyinhle into engishoyo. Uma ukwenqena ukuthandaza, azi ukuthi usendleleni makufana uncengwe ngokuthandaza. Hayi manini bafethu, phela umthandazo unjenge lifeline. Umthandazo unjengani? Lifeline. Umthandazo unjenge oxygen. Uma ungahlala nje for 5 minutes ungaphefumuli la kuzokwenzakalani ngawe? That same effect that you have when you don't breathe or when you lack oxygen is the same effect that your spirit suffers when you don't pray. Fanele idlule kulento ukuthi umthandazo ube yi-performance. Udlule ukuthi umthandazo yini bazalwane? Mina, one of the reasons I don't like praying in front of people. I don't like praying in front of people. One of the reasons I don't like that, it's because I get lost in prayer. Mina ngiyalahleka mina emthandazweni. And mase ngilahleka, hey, futhi bazalwane. Ngigcine ku-5 kade ngingena emthandazweni. Mangithi ngiyabuya ngibheka isikhathi seku-11 ebusuku. Hayi ukuthi bengi-intendile ukuthi ngizothi le performance ehlale siyibone e-TV, ngibuloku ngibheka ukuthi i-marathon, i-marathon. No, it's not a marathon. I get lost in prayer. If you have never been lost in prayer, please understand your prayer life is in danger. Now, that was my introduction, by the way. I'm done with my introduction. Kuthiwa ke laba they abandoned themselves in the way of Cain. Yini indlela kaKain? Indlela kaKain bazalwane. Cain rejected a transformation which resulted, how do I put this? How do I put this? To reject transformation results in a corrupted heart. When you reject transformation, it will result in a corrupted heart. I would like to believe, bazalwane, ukuthi njengoba lithi iBhayibheli ku chapter 4 verse 3, in the course of time, kuthiwa in the course of time, Genesis, in the course of time, uKain aqalwa ngayiqala kuthiwa waletha umnikelo wakhe from the fruit of the ground, noAbela waletha umnikelo wakhe. Kulungile, angimelene naloko esikushoyo uma siqoqa umnikelo sithi uKayina wa-rejectwa ngoba nake enikele ngemfino, lo wa-acceptwa ngoba enikele ngeyikhuluphele. No, that's not why they were rejected. The reason they were rejected, because I would like to believe bazalwane ukuthi lababhemu base befundisiwe ngomnikelo, because ngeke banikele bengafundiswanga. Number one. Number two, I'd like to believe ukuthi kade base bewuletha umnikelo vele. Because this was not the first time bezonikela. But God rejected umnikelo kaKaini and he rejected umnikelo kaAbel. Hayi ngoba kuwukuthi baletheni. Wawurejecta ngoba inhliziyo kaKaini, bazalwane, yayiletha umnikelo religiously, not with the heart. The problem was not the offering, the problem was the heart. Waletha umnikelo grudgingly. So God rejected umnikelo kaKain ngenxa yenhliziyo kaKain elikhulu. So lento ithi when you bring service, when you do spiritual acts without the right posture of your heart, the act will be seen, but the heart will not be accepted. Immediately when God rejects kaKain, iBhayibheli lithi uKain wacasuka. Kain, bazalwane, ngoba ubengayenzi ngenhliziyo convicted. Whenever you do something without conviction, uzocasuka mangabe imiphumela ingasahambi ngendlela ofuna ngayo. So wacasuka uKhayini. Mayecasuka, uNkulunkulu wasemnika ithuba. Wamnikani, bazalwane? Wamnikani, bazalwane? Wathi isono nasi phambi komnyango. Isono siphi? Sifuna wena, ukunxanela kwaso kukuwe. Wena okufanele ukwenze ukuthi unqobe. IBhayibheli lithi Cain was offended when he was corrected. Whenever you do something for God ungenayo conviction yalento oyenzayo, one, it is very much guaranteed ukuthi ngeke uyenze ngendlela e-right. Uzokwenza into e-right, kodwa something is going to go wrong because you are not doing it from a convicted heart, and when you are corrected, you get offended instead of receiving correction. I'll prove it to you with the scripture. It's fine, don't worry. Konke engayinaka ngenzeka lapha eBhayibhelini. UJohn uyashumayela, uthi nanti iwundlu kaNkulunkulu elesusa izono. Uye lo uMesiya, kusho uJohn. Uthi uye lo uMesiya. Ngenxa yokuthi uJohn, bazalwane, he had no mentorship. So nalento izohamba zona, ufuna ukubonisa isimanga sento. UJohn had no mentor. So akekho umuntu who was able to teach him. He received revelation, but nobody explained and expounded that revelation. So what he saw in the revelation of the Messiah is what he thought was going to manifest. Useyamemeza uthi nangu Messiah, and lo Messiah lo amlindele, ulindele ukuthi uzofika azochitha umbuso wamaRomani. Manje usefika uJesu na useyabhabhadisa. Akawachitha amaRomani. Mefika uJesu ubhizi nabathelisi, ubhizi nabazenzisi nezoni. Uhlala nezoni, ushumayeza abantu abahluphekayo, ukhipha amadimoni. Akenzi lutho ngombuso wamaRomani. Uyaboshwa uJohn. Lesikhathi eboshiwe uJohn, utshela abafundi bakhe, uthi uMesiya usewuthathile umbuso kaIsrael. Thi hayi, ubhizi ukhipha amadimoni lapha. John got offended with Jesus. He sends his disciples. Enhlizweni yakhe uthi, "Jesu, kumanje ngiboshiwe ngesimanga sakho. Mina ngifakazile ngawe kuIsrael wonke, ngathi wena oyinkosi yabo. Kodwa njengamanje awenzi lento engilindele ukuthi uzoyenza. I'm offended because I don't understand ukuthi iservice yami yokumemeza ngawe awusayifulfill manje. You are not meeting my expectations, Jesus." Bangaka abantu got offended with God because they served God, but God is not meeting their expectations. Uthi ake nigijime niyongibuzela ukuthi uyenani uMesiya noma fanele silinde omunye. Nina bazalwane, lento niyibuke nigijima ninganakanga ukuthi that was a question of offense, ukuthi ngilindele ukuthi fanele ngabe uthatha umbuso, ubhizi namadimoni. Uwe ngempela uMesiya noma fanele silinde omunye, sikhohlwe uwe? Jesus says, "Go and tell John what you see. The kingdom is being preached to the poor, the blind are being made to see, the lame are being made to walk, the dead are being raised to life." And then he says, "Blessed is who takes no offense at me." So Jesus realizes ukuthi lo mbuzo kaJohn akuwona umbuzo weconfusion, umbuzo wokuthi uJohn uoffended. Manje uyamsiza kwi-offense yakhe because kobazelo wesifazane none is greater than John. But John is even the least in the kingdom is greater than him. Ngoba uJohn uoperate kwilevel yenyama, ufuna ukubona, uexpect ukuthi uJesu uzoketula umbuso wenyama, kanti uJesu uzoketula umbuso wokomoya. He got offended with Jesus, and Jesus says, "Blessed is he who takes no offense." When you act with conviction, you are not offended with whatever results that the Lord gives you. Into ke uCain abandoned himself. Bonke abantu who act out of conviction, they abandon themselves. Umuntu aphile ehlukene naye, ubuza indodana encane leyo lahleko, yathi, "Process yakho baba ayithatha kude, awufi. Kade ngile ngithi uyafa, uyafa, awufi. Ngicela ifa lami manje, kunini ngikukhonza, ngicela ifa lami ngihambe ngiyolichitha." Waphuma wahamba because he had abandoned himself, wahamba. Ingakho lithi iBhayibheli, when he came back to himself. Baningi nje abathi bengaphakathi kodwa bengekho kubo. UNkulunkulu uthi, "Ngifuna ugagasha la ekhona." Mangifika kugagasha, ngimfica ugagasha. Ingakho mangabehla makuthambama ilanga kuGenesis, uthi, "Adam ukephi?" Hayi ukuthi ngoba wayengamboni uAdam ukuthi ucashe lapha emva kwesihlahla, wayembona. Inkinga, uAdam had abandoned himself. Tell somebody, get back to yourself. So when you abandon yourself, you remain with a corrupted heart. And when you walk with a corrupted heart, you reject transformation and you live a life of destruction. You will be in the kingdom, but you will not experience the life of the kingdom. Uzobizwa ngokuthi uyaphila kodwa ufile. Uzobizwa ngokuthi ucebile kodwa uhlupheka. Kushiwo njalo ebandleni laseSardis. Uthi, "Ngiyayazi imisebenzi yakho, ukuthi kuthiwa unesimo sokuthi uyaphila kodwa ufile. Ubonakala ngathi ucebile kodwa uyahlupheka." Kanjani? May that never be me. The higher level of rejection of transformation, rejecting transformation. Oh, now mbona ngani umuntu osathi offense, bazalwane? uKhayina, uNkulunkulu mayesemcorrect, he becomes offended, angithi? Esikhundleni sokuthi aphenduke, he wants to justify himself. Kuthiwa, "Uphi umfowenu?" Uthi, "Ayibo, ngumlindi kabhuti yini mina?" Sondelana eduze, ningayibuki kude lento ngoba ila eduze kwakho. Uthi, "Ngumlindi kabhuti yini mina?" Wakwambona umuntu etshelwa, kuthiwe i-wrong lento yenzayo, athi, "Ngiyazi khona ukuthi i-wrong, kodwa into eyenza ukuthi ngenze u-one." Uchazelani? Why does it matter ukuthi indaba ungamkhulumisa usibanibani? Ku-wrong ukuthi awumkhulumisa usibanibani? Why kufanele usichazele? Uchazelani? Ngoba i-wrong, phenduka. Why must you justify yourself? No, angizwa kahle, angizwa kahle. Why must you justify? You've been told already. Bangaka abantu aba-rejecta i-correction and they miss their opportunity to be transformed simply because they want to keep justifying themselves. "No, you don't understand what they did to me." We don't want to understand what they did to you. We want you to be changed and transformed and become better. This is not about them, it's about you. He rejected an opportunity to be transformed. Wase yadingiswa, kwase kuthiwa umhlabathi will no longer give you fruit. You will no longer receive the strength of the ground. Uzotshala kodwa ungavuni lutho. Bangaka balapho namhlanje abatshalayo kodwa bengafuni lutho. Ake ubuze na ukuthi indaba ngitshala ngingafuni lutho. Was there never a time where you received an opportunity to be transformed and you rejected transformation by justifying yourself and wanting to be right all the time? Sometimes you can win an argument and lose a relationship. So fanele uyibuze kwesinye isikhathi ukuthi yini ebalulekile, ubudlelwano bami noNkulunkulu noma ukuthi ngiright yini. Mambule, fanele nje afana akabe right nje umama nombonto. Lo mfazi uyangisanganela, kodwa akabe right ukuze ngimzuzele. Ngoba kungcono uyena ungcono kakhulu kunale argument. So angimiyeka abe right, ngibe wrong, kodwa ngiyazazi ukuthi ngiright, kodwa mangizuze yena. Kwezinye izinto fanele wenze njalo, bazalwane. Depending on how much you value. Angazi ke abashadikazi basebelokhu bevuma amen bodwa ke basebenze njani. Because it depends how much you value God. The value of God in your life, the value of your relationship with God will be determined by how you react and how you respond when you are being corrected. Ebazali izolo ngike ngashumayela, ngishumayelile bafethu izolo. Ngintshela indaba ngishumayele kamnandi kanjena, bengiqala ukushumayela kanje izolo, angikaze ngishumayele ngalolu hlobo izolo. Ngavangela mfundisi, mina angikwazi ukuvangela, wena uyangazi. Ngavangela, uyazi kwenzekeni? I get a request to go and minister somewhere. I go to the apostle, we speak, and then she says, "It's fine, you can go." And then I was careless with the proceedings of that thing. And then during the course of the preparations, avele umpostoli asho igama elikhulu athi, "I'm rebellious." Ngathi ngithi ngiyatype, ngifuna ukutype back, ngabona ifoni iqhaqhazela, ngathi ngicela ukuve ngifone. Ngathi, "Umpostoli, ngicela ungalivali ucingo, ngicela umpostoli angichazele ngi-rebellious makutheni." Uthe mechaza umgcotshwa, ngabona ukuthi yes, ngibe careless ngempela. Into wena encane ubungeke uzuyinake, nami into encane bengayinakanga. Ngathi mina, shoot, manje kufanele ngenze i-response yami la, it's either ngayikhansela yonke lento eyenzeka laphaya noma ngicela ithuba lokuyilungisa. Wathetha umgcotshwa, wavala ifoni, ngabhala, ngicela apostoli ithuba lokuyilungisa lento. Wathi ilungise, ngathi ngiyabonga, ngoba ukuba akashongo ukuthi angiyilungise, bengizohlaba ucingo lengithi angisezi. Ngabuya ngathi ayilungiswe, ngase senza indlela e-right yokuthi ilungiswe. Mayisilungisiwe bazalwane, afterwards umpostoli wangifonela ke, fona ekhuluma ngenye into. Mayengifonela ngithi, "Yebo umpostoli." Wathi methi, "Mfundisi, ngezwa kwehla into phezu kwekhanda lami." Bazalwane, ngathi mina, "Oh my God, into eyenzekile belini izulu lapha." Ngafanele sishumayele eminyango, ngafika ngathi mina ngeke sishumayele emvuleni, imvula ime, yama nse imvula, sashumayela saqeda, masiqeda ukushumayela yanetha. Why? It wasn't because of anointing and whatso not. It was because there was a moment that I was given of correction. And I accepted that moment without justifying myself. And I fixed what I was being corrected in. Bangaka abantu abaluza ama-opportunities, ezinto, ama-breakthroughs because they did not want to be corrected. Ngicela bazalwane nithi amen, ningathi. And then kuthiwe lena i-abandonment. Don't abandon yourself. Tell your neighbor, "Don't abandon yourself." I'm left with 20 minutes, then I'm done. Don't abandon yourself. Kwathiwa number 2, they have gone into Balaam's era. They've gone into yini? Era kaBalaam. Lento ye-era kaBalaam isho ukuthi when you reject transformation, that will lead you to compromise. It will lead you to, kunabantu bazalwane, kunama opportunities akakufikela athi umpostoli ungayithathi le, wena uyithathe ngenkani ngoba uthi nemali eningi, uyabo, bese kufakela istress, kufakela izinkinga, kufakela izimpi, ngoba wena uthe uhubha ithuba ngoba phela ulesidingo. uBalaam, kufika uBala, abayithunywa zikaBalaki zithi kuyena, "Sicela uqalekisa uIsrael." Maye salapho uthi, "Animene ngiyobuza enkosini." Yazi wenza into enhle bazalwane, uthi, "Manini kancane ngisayobuza." Uyahamba uye enkosini, mayefika nje uthi uNkulunkulu, "Obani laba?" Uthi, "Hayi, ithunywa zikaBalaki." Wathi ungahambi nalabo bantu. Usemtshelile uNkulunkulu angithi ukuthi angahambi nalabantu. Wabuya wabatshela ukuthi uNkulunkulu angahambi nani. Bahamba babuye kwesibili, bathi, "Cha, uBalaam uthe uzokunika noma yini." Usetsheliwe ngithi uNkulunkulu useshilo ukuthi ungahambi. Usayaphi uNkulunkulu okwesibili? Uyaphinda uyabuya, uthi uNkulunkulu wasenkulu, "Hayihamba wena." Ukwazi ukubona noma uNkulunkulu esekuduba because you are too preoccupied ngeyimfuno zakho than alignment. Wathi wahamba, mesa sendleleni wavinjwa imbongolo. uNkulunkulu usamtshengisa nje athi ungayi la uyakhona. Kwakhuluma imbongolo yathi, "Ungishayelani? Awuboni ukuthi khona ingelosi kaNkulunkulu lapha?" Akasakwazi nokubona ingelosi kaNkulunkulu ngoba uhamba uphambene nezindlela zikaNkulunkulu. Nawe uyayazi lento engikhuluma ngayo, akudingi ukuthi ngilongibiza izindaba zakho, nawe uyayazi lento engikhuluma ngayo. Mingaki imisebenzi owayibribela bosomabhizinisi? Ubona ama-profits engasahambi ngendlela nje, kunezinto owayibribela. Awuthi nginiyeke mina bazalwane, ngihambe ngigoduke manje, seku-right, sekwanele. Balaam chased profit. He chased profit. And he rejected ukuzwa uNkulunkulu. Kuthiwa he loved reward more than obedience. Bazalwane, kungcono ukuba obedient kunokuthi ube rewarded. Uthola umsebenzi wamfundisi, athi bosolo ungawuthathi lo msebenzi lo uzokulovisa esontweni, ungawuthathi. Uthi kodwa ngoba siyayidinga nje lento, hayi msala, ngizobuye ngidile nawe later, mina ngiyosebenza. Kuvele konakale yonke into. Hawu, kanjani manje? Why? Because you chased profit over. Nisuke nathula phela esontweni, mase ngikhuluma nani. Ningasho nithi amen. Lento bazalwane ayiphelelanga ekutheni uBalaam kwenzeka yonke lento eyenziwe. Lwathi azama uqalekisa Israel, angaqalekiseka, kwenzeka konke lezi, ayiphelanga lapho. Uma ufunda uchapter 31 verse 16 noma uqale 25, iBhayibheli lithi amadoda kwaIsrael ngenxa kaBalaam alala nabesifazane bakwaMidiyani. Mabeqeda ukulala nabesifazane bakwaMidiyani, the whole nation, bazalwane, was made to worship idols because of a single man who chased reward instead of obedience. You will make your whole family suffer because you chased reward over obedience. Uzomangala ukuthi indaba iy'ngane zakho zingakulaleli nje, kanti khona somewhere la wajaha khona i-reward neprofit yakho over obedience. Bakhonza uBaal Peori. UMoses wathi akubulawa yonke lento ngoba sekungena iplague kwaIsrael. Ku-chapter 31 verse 16 uthi bulalani bonke labafazi, ngoba yibo labafazi ngezwi likaBalaam abalalisi abalale namadoda kwaIsrael, base basikhonzisa izithixo eBaal, uBaal wasePeori. Nangizwa bazalwane, lento i-error kaBalaam ukucompromise. Bazalwane, do not compromise your standard for anything. Ngamane kuthiwa uyayiqhenya than for you to compromise your standard, for you to compromise your faith, for you to compromise. Makufanele umbophe umuntu, sisibule, mbophe. Ungacabanga ukuthi i-conference iyeza, kunemali ofanele uyikhiphe, ungayithathi i-bribe. Makufanele umbophe, mbophe, ngoba uzothatha idrink, ulethe imali yakho la e-altare, kungcole yonke iminikelo yabazalwane, ngoba umholi ulethe imali yebribe e-altare. Ingoba senisuke nathi shh, thanini amen la eduze. Ziningi izinto ezonakalayo bazona empilweni zethu ngokugeja izinto ey'ncane, izinto ey'ncane, izinto enjani. Bona konakala izinto ey'nkulu lokuthi amadimoni akusimadimoni, uwona kusathana illegal ground through compromise. Compromise is very dangerous, bazalwane. Ingakho kuthiwa i-error kaBalaam. Asiqhubekeni indaba, singaqhubeki. The last one, i-rebellion kaKhora. uKhora uthi, "Sikhathele wena Mose, indaba uyiphakamisa ngaphezu kwethu, indaba unjani, asikho ngcwele sonke yini?" This is number 16:3. Are we not all holy? UKhora, bazalwane, was a Levite, so he was a priest, so he was sanctified. He had the right to minister in the temple, kodwa manje ucasulwa ukuthi indaba uMose ayiphakabe noAaron bayiphakamise ngaphezulu kwabo, ngoba bonke into kahle kahle into ayisho uKhora uthi sonke zalwa uLevi, indawo manje wena fanele ube mkhulu. Niyawazi amakholwa anjalo, niyazi amakholwa anjalo azothi hayi phela nomphostoli uwumuntu, mese ekhuluma umphostoli angathi lo mphostoli, athi lo mama, yazi lo mama, yazi akasena umphostoli, seyilo mama. Why? Because now usebona izwi lakhe lilingana nezwi likamgcotshwa. The rebellion of Korah, because uKorah wayibona eselingana nomphostoli, i-rebellion, I mean, no Moses. I-rebellion phela bazalwane, i-rebellion ithi the order of your authority wants you to go this way, but when your understanding and your perception and your experience sees it better to go that way. So when the authority says go this way and you choose to go that way, that is not only disobedience, that is rebellion. And kuthiwa umuntu onjalo goes into destruction. I-destruction ayisho nje esihogweni. I-destruction ithi konakala yonke into yempilo yakho. Bona into engahlangani nje nosathane ophakathi, kanti akho sathane, ave sidlala ngosathane ngoba nake ngenama. Ozomkhulumela. Simply because we live in rebellion. Zibheke mfethu, no zibheke. Injani iposture yakho ne-authority? These are people who rebel against authority. These are people who take light the word of authority. Athi umpostoli menika i-directive ngo-director, udirector akutshela kwenziwa kanje, uthi ngoba nakakushongo udirector wena ufuna ukwenza ngendlela yakho, uyitshela ukuthi uphikisa udirector, kanti awuphikisa udirector, uphikisa umpostoli, and awuphikisa umpostoli, uphikisa umoya kaNkulunkulu. Ngiyambona ulokhu njalo akushongo umoya engcwele ukuthi abantu abadayise izindlu zabo nempahla yabo bayilethe ey'nyaweni zabo. Umpostoli akuyena umoya engcwele washo njalo. Kwaba yinto nje esingatshela ukuthi yakhulunywa ubani, kodwa ikhulunywa ngomoya engcwele, asitshelwanga ukuthi umoya engcwele. Manje u-Ananiya noSafira ngoba phela kushiwo ukuthi uNkulunkulu uthe badecide ukuzenza oclever bona. Bagodla. Usethi uPetro, aniqambanga amanga kubantu, niqamba amanga kuNkulunkulu. Wena ubuyitshela ukuthi ugolozela umfundisi uThedi, kanti awugolozelanga umfundisi uThedi, ugolozele umpostoli, futhi awugolozelanga umpostoli, ugolozele uNkulunkulu, ngoba le order ayiveli kumfundisi uThedi futhi ayiveli kumpostoli, but ivela from the authority of God. So you have defied authority and then you wonder why things don't work out in your life. I once said, bazalwane, ukuthi the people who are in the greatest danger are people who are closest kumgcotshwa, ngoba baze bamjwayele umgcotshwa, lento efamiliarity. Mina ngifunda uba umngani nompostoli, angiyithandi lonto, angiyithandi nje lonto. Ngizoze ngijwayele ukuthi siyahleka nompostoli, asocialize nami umpostoli, ngibuye ngikhohle ukuthi kambe umpostoli lo mese sengijikele seba umpostoli la, angisaboni umpostoli, sengibona umngani wami. Abaningi ama-sons amaningi aseve eduze kwabagcotshwa ayahlupheka, ayastrugglisha, ugcoba libasebenzeli. Hhayi ngoba ugcobo lingasebenzi, yingoba bona ba-familiar with the grace. They rebel against authority, being in close proximity with the authority. Are you hearing me? Uyayezeka nje, ungawusondeza uamen ngamabomu. Be careful of defying authority. uKhora wa challenge authority kaMose. Bazalwane, alichallengewa izwi, fanele ukwazi ukulalela. Yabona nayo lento okungathandazi, lento njani bazalwane, yenza ungakwazi ukuhlukanisa noma kusakhuluma umuntu noma sekukhuluma uNkulunkulu yini, ngoba in the same person the words of God can come out and in the same person the words of a man can come out. Phela lento engisho bazalwane sembhalweni, uPaul mekhuluma nendaba zama relationships lapha chapter 7 ka 1 Corinthians, uthi kwabashadile ithi inkosi, kulabo abangaganile anginawo umyalo vele enkosini, kodwa mina ngithi, yabo. So kufanele uhlakaniphe, ukwazi ukubona makusakhuluma iopinion yomuntu noma sekukhuluma uNkulunkulu. Manje wena uthi iopinion yomuntu noma sekukhuluma uNkulunkulu, simply because akushiwo ukuthi thus said the Lord. Nalento ongathandazi nje yenza ukuthi indlebe yakho ibe buthuntu. Cha bazalwane, ithani amen manishumayezeka. Lento yakho yokungathandazi yenza ukuthi ungamuzwa noma sekukhuluma uNkulunkulu ngephimbo lomuntu. Le situation eke yavela, mina ngasheshe ngayisholo ukuthi cha, mina bengisemntwini bami, angibonanga ukuthi uNkulunkulu, bengisemntwini bami nje, ningithethelela, angibonanga ukuthi uNkulunkulu, because I missed the move of God. Him ngabuya ngathi, Jesu, lento engenzile ngicela ingaphindi ngenze, ngikukhethe mina wonke. Ithanameni la iduze kwami. Ungayivumi lento yokugejwa isiyalo sikaNkuluNkulu, ngoba leyo nto leyo wena uzothi ungabonanga ukuthi you are rebelling, urebel ungabonanga ukuthi uyarebela, because you missed the speaking of God and you thought it was the words of man. These are the dangers of rejecting transformation. But here's the antidote in the next 5 minutes and then we close. uJuda mesevala kuverse 20, verse 18 noma verse 20 lapho nje. Uthi, "But you, beloved, build yourself up in your most holy faith by praying in the" Spirit. Lento yokubuilda uthi uthini uthi build yourself up. Uthini bazalwane? Lento yokubuild yourself up isho ukuthi you continually do the act. You continually pray always at all times with all prayer in the spirit, and while you pray, persevere. Kukhona who pray always but they don't persevere. Kukhona who pray in all occasions but they don't persevere. Bayathandaza but they don't pray in the spirit. Pray always at all times in the spirit and persevere. Learn the art of tarrying in prayer. Funda ukushaya sikaJakobe. Uthi uJakobe, hey, mina anginendaba nokuthi usufikile. Nina uthi angakuthinta nje uNkulunkulu uzwe ipresence, uzwe ama goosebumps bese uyaphuma emthandazweni ngoba nakuse uzwa ama goosebumps. Ayingi ama goosebumps lento. Uxhunyiswa amadlingozi wena, usheshe uphume emthandazweni ngoba uzwa amadlingozi. Ayingi amadlingozi lento. Uthi uJakobe kulungile sewufikile wangithinta izwile isandla sakhe singithinta. Wena uthe wezwa isandla sikuthinta wayeka ukuthandaza. Kanti khonto bekufanele siyenze isandla emveni kokukuthinta. Ithi ingelosi ngicela ungidedele sekuyasa. Wathi angudedeli ungakangibusisi. Ingelosi yasimphula unyonga kwashintsha istep kuJakobe. Sishintshile nesakhe istep mawuphuma emthandazweni. Build yourself up. You what? To build yourself, first you must understand ukuthi awukakapheleli. Yebazalwane, ayikho into eyingozi njengokuthi wena ungaziboni ukuthi awukho right wena. Yabo nje wena uma ungayibona into wrong kuwena, isign leyo ukuthi ziningi izinto eziwrong kuwena. Ngizophinda into engisho bazalwane ngoba phela angisho ngephutha. Lento ukuthi ungaboni ukuthi ukhona into ewrong kuwena, isign leyo ukuthi ziningi izinto eziwrong kuwena ngoba awubonanga ukuthi khona into ewrong kuwena. Njalo ufuna ukuhlala utshengisa ukuthi wrong kuphi. Ake uyibone nawe, why kufanele uhlale utshengiswa njalo? Zibone nawe ukuthi wrong kuphi. Nobody is a completed project. We are all umsebenzi wezandla zakho. Umpostoli meqala le series wathi siwumsebenzi wezandla zakho. uNkulunkulu uyasisebenza. Why wena ungavumi ukusetshenzwa? Build yourself up by praying in the Holy Ghost. When you pray in the uthi uDavide 139 ufika athi wena uyangazi wazi ukuhlala kwami nokusukuma kwami, athi imicabango yami uyasekude nami, bese athi bese esho njalo athi ngicela ukuthi ungihlole uchecke konke okula kimi ukuze ubone ukuthi akukhona okubi nendlela embi ekimi na. Aphinde athi ku-19 athi ubani ongazi iziphambeko zakhe, ebese athi ngithethelele nakweyifihlakeleyo, ngoba you will not always know what is wrong with you. So say, search my heart, O God, and find out if there be any evil way in my heart, ngoba ngeke uzazi ngaso sonke isikhathi. Yingakho uJeremiah athi inhliziyo yomuntu yimbi ngaphezu kwazo zonke izinto, iwumkhohlisi, ubani ongayazi? Hayi ukuthi ubani ongayazi, ubani ongayazi? Who can know their own heart? Listen to me, your own heart can deceive you. That is why you must never follow your heart. Lento ethi follow your heart, oh, indlela kaSathane le. Go to God and ask him to reveal the true nature of your heart. Pray in the spirit, build yourself up. Uthi uPaul bazalwane, umuntu wokomoya akabonisiswa muntu. Be careful of the words of Paul. Umuntu wokomoya akabonisiswa muntu kodwa ubonisisa konke. Besathi mina bazalwane kuyinto encane ukwahlulelwa yini, mina inkosi engahlulelayo. Besathi I'm not aware of anything that is fault in my life, but I don't press judgment to myself, I leave it to the Lord. Although ngingaboni khona wrong, kodwa ngeke ngime phambi kwenu ngithi I'm a perfect person. Kodwa kunye engikwenzayo, angisho ukuthi sengibambile, ngikhohlwe okungasemuva ngilule lokho okungaphambili, because I may think I've grasped it all, kanti angazange ukuthi kusanebanga ekufanele ngilihambe. Never be at a place where you say I am now perfect, but continuously build yourself up. Uthi ke manje, build yourself up in your most holy faith, in your most holy ifaith. Bazalwana, yakhiwa ngokuthi ifaith ikhona, yakhiwa ngokuthi iyasetshenziswa. Yakhiwa ngokuthini, bazali? Ngoba njengomzimba ngaphandle komoya ufile, kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile. Uzathi kusho kunamsebenzi muni ukuthi ukholwe kodwa ingekho imisebenzi yokukholwa kwakho? Don't just tell us you believe, show us the works of your faith, because it will not profit you to say you have faith when you don't show us the work of your faith. You trust in your budget, you trust in the doctor's recommendation. Mina bazalwane, imina lo. Ngicela ninga-offendeki kule nto engizoyisho. Imina lo, akumnina. Sengisho ukuthi ungayiphenduli lento, uyibhekise ngakwena. Imina. Mina ngi-understand ukuthi ngingathi ngigula ngesonto ekuseni noma ngolesine, ngithi angize enkonzweni ngoba ngiyagula. Hawu, phela enkonzweni la ngizofika ngiphile khona nje. Ngizoza ngiyihudula bese ngithi, "Nkulunkulu, ngize endlini yakho, ngiphilise, ngiyagula." Wena uphathwa ikhanjana nje, uhlale phansi, uthi awuze enkonzweni ngoba uphethwe ikhanda, uphethwe umkhuhlane. You say you have faith, God, but when you are sick, you'd rather go to the doctor than come to church. Yithani ameni. God is speaking. Let the church say amen. Shall we stand on our feet? Let the church.